mawuqale ngamahlamvu awu-10 by the time ufika 100 asebad hayi ukudlala bad ngampela hayi ndaba odlala but mawuqala ngequality nje ka-5 by the time ufika 50 ayawukuba ubest. Bangicela ukuthi lolu lwazi onalo ukuzosihlempulela lona nabalaleli emsakazweni udaba lwalu cace bha kwempahla yembuzi asibe istrategy esizohambisana nokususa abantu from ground up, not from this level. Sibancane in the space ekakhulukazi zabafuyi abamnyama. Isikhathi esiningi sifocusele kuphela ukuthi imbuzi iyathenga iyadayiswa sigcine lapho, but asikho la khona ekutheni we are part of a value chain la khona we end up making much more profits ngalesi silwane.